ngixolele awu labo abantu bakho ngixolele no Jehova yabo lo usithinta unqamlezweni yes we baba ngithinta unqamlezweni yes ungithinta unqamlezweni hayi bam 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 oh Jehova yabo siyasishintshe now you see people oyoyo hayi mina siyahlola ke manje asishintshe awu nami ngicela ukuhlolelwa awu Nkosi yami awu Nkosi ngconkosho nami ngiyacela ukuhlolelwa Nkosi yawu awu siyacela awu Nkosi yezulu yabo uma sidlala umahlolelane wena ungihlolele nami ngikuhlolele asidlale yona usidlala umahlolelane awu bahlale bengena nje bangani bethu hlezi bengena abangani bethu bethi bayahlola la ngicela ukuhlolelwa bafethu ngiyasicelela mhlambe sisodlala umahlolelane oh gosh no sibani ngiyasicelela nje ngomoya wesonto oh Jehova yawu ngicela ukuhlolela awu kunjani weMarcus nginamanga mfethu dale bethi bayahlola nje la hawu ngicela ukuhlolela noma sodlala umahlolelana kodwa yena ozoqala mina nginankinga ngikhona ngizoyivala awuqala uhlolele mina shitha awuze ngeke uthi ubeke umthetho awu uyangihlolela awu ngase ngajabula awu shenge sihlale ngalo shenge kunjani Nkosi what I'm doing yebo shenge kunjani Nkosi siyayibonga imikhuba sesiwa ababele sisizwa ababele abanesibeni oh yangizwe shenge serious dlala umahlolelana sawubona nje
This is a serious yeah. It's because uyangena and awukhulumi kanti manje ifuna into eqondile thina. Mina ngizibuzwa mfethu. Oyibo namhlanje awuso. Siyabonga. Azile uzodlala thina la. Sifuna uzodlala emahlolelana. Ngena gugu uzongihlolela. Awufuna uzongihlolela mfethu. Awu. Awuqala uhlolele mina. Aqale bese mina ngizokuhlolela. Ngena invite anginankinga. Qala ungithinte. Si hayibo. Ngifuna uqeda amanga mina. Mina amanga ngiyawaqeda. Anginasikhathi sokudlala. Manga siyawaqeda impela futhi. Ngoba ngithinte ibhukosi yami. Yo Jova. Man, that's the great dog. Switch back to camera. Switch flip that side. Go live with guests. Doom. Talk to us. Awu ngicela ukuhlolelwa bafethu. Ngiyasicelela. Ngicela ngimoya omuhle wesonto. Awu Jova. Awu Nkosi. Nkosi yezulu. Ngeke beze nje abahloli kanti anti impela sicela ukuhlolelwa. Yebo kunjalo sicela ukuhlolelwa sidlale. Yebo. Njalo nje. Mina ngizoba number 2 lesi. Uyayicabanga le deal engiyikhiphayo. Ngithi uzongihlolela nami ngikuhlolele. Uyayizwa lonto? Give and take situation. Injalo nje. Asiphethe lutho, asifisi lutho, asikhuluma. Ya. Singikhulumisa le syringe yami. Ithi ngikhulumisa le syringe yami wegogo. Ngikhathele wena. Yazi it's an easy deal. Ngihlolele, ngikuhlolele. Easy. Ulalele uthi kuthiwani nami ngilalele ukuthi kuthiwani. It's very easy this thing. Ngoba phela mawunayo it shouldn't be a problem angithi. Ngoba phela unawo umoya ngithi. Imali yabuya. Alright Jova, moya namandla. Sindiswe izulu. Konje kwawindi asengakhohlwa. Ibabonile. This is gonna Cabanga mfethu. I'm giving you such a nice and simple thing. Uzongihlolela nami ngikuhlolele. Very easy. Very easy thing. Angiyiboni mina inkinga leyo nto. Noma inkinga? Kahle wena. Yambela. Jova. This is good.
Ngihleli akuyindawo kuzondaba. Awukahle wena Gugu. Woza ngena sizixoxele thina sasixoxela sihlolelana ngithi. Woza sizixoxele ngena sizixoxele wena Gugu. Mhlambe basathukile yabo. Ngena invite, it's fine, and accept you. Sizixoxele. Me yo Jova. Awu nangu Nkosi. Yebo sanibona Nkosi. Kunjani bafo? Sikhona Nkosi yami, ninjani nina? Siyaphila nani? Yebo. Awu Nkosi yami. Yebo ba. Athi ubhizana nje. Hayi angikho busy nje. Ngibhizi nje nezitika nje kuphela, ngilalele khululeka. Okay. Ubafo uhlala kuphi? Ngihlala kuphi? Ngihlala eGauteng mfowethu. Sejozi. Yeah. Mama aphi nejozi, yazi bengilapho. Ngibuya izolo. Hayi, ngise East Rand. Okay. Yeah. Angiyakuzwa. Ake sizame ukugankaza igame inyane eyodwa nje la. Awu, sikalini madoda. Yebo. Abezwa abantu abazithembile. Ngiyakuthanda ngoba khululeka, ngizokutshela mase usuqedile, ngizokhuluma nami. Nekuphela le game. Hawu khululeka, eyethu le game. Sesiyibambile, khona into esiyiqalayo. Ngcono menginjalo. Lenza njalo ke vuvu. Nawe Stephen screen lapha. Yebo. Silalele ke salami. Khululeka mase usukhululekile nje usitshele yeso. Sozwa ngawo. Bese ngikhululekile kanjani? Vele ngikhululekile manje bafo. Sengikhululekile. Alright. Ngiyakuzwa kahle lami. Hayi. Sikhona mfowethu. Uthini udaba? Daba lo. Hawu. Kanti asidlali futhi le game. Hawu. Naku nje uyawina. Ngiyawina futhi. Ngiwina kanjani manje? Yazi ufanele ngabe ngiyakuthakazela manje isibongo sakhe angisiboni yeso. Ungaphatheki kabi yeso. Ngiyengithanda ukuthakazela umuntu wakabani isibongo Nkosi yami. Ngumbongo mina. Umbongo? Yebo. Ayi, angisazi isithakazelo sakambongo, ngabe nginamanga. Omboyise. Ombuyise. Oh. Abakusiphi isigodi Ombuyise? Ufica zonke igodi lezi kodwa mina ngilapha eBergville. Awu la iduze kanje. Ya. Phela iBergville ihlukene kathathu Nkosi yami. Khona mawuqhamuka uzoqhamuka ngasedamini, noma uqhamuka ngasentabeni zokhahlamba, noma uqhamuka ngasentabazwe, intabamhlophe. Mina ngilapha ekugcineni moya kule ntaba le ekukhomba eFree State. Wevuka wathi screen. Konje ithiwani sengikhohliwe. Khona igama liqala ngo-B angithi. Sengikhohliwe mfowethu. Obonjani? Yebo. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa khehla. Manje ake sizixoxele, angisasihlole siyasixoxela mina nawe angithi. Siyabonisana. Siyabonisana. Awutshele mina-ke wemfowethu. Ngoba masixoxa kunento emele ihambe ifike kwisimo semlayezo. Uyayizwa leyo nto? Ngizama ukuyikhuluma ngesisoka. Kumele siyixoxe ngesisoka. Kunemlayezo mfowethu enokufika yeso. Kodwa mayifika lemlayezo iphinde ifike ngendlela
engajwayelekile emadlebeni. Kube futhi umlayezo ethi mayifika kube ngathi bathi ngesilungu ungaba nento engathi nga-challenge. Uyayibona? Okay. Eh angifuni ukuya ngqo ngoba kuhlale belindele namapeni abangani bethu. Hey, Angifuni ukuya ngqo ngikhuluma ngesisoka. Yazi mfowethu uma ngiya kude-ke ngize ngihamba ngithi ngiyakulalela uma ungena la mfana kithi. Mina ngahamba ngize ngikhulume ngesimo sento ekhona kuwe eyakini. Hayi yakithi, hayi kamfweni kanjani eyasekhaya kini ekhona efuna ukuthi izixoxele. Mayixoxa lento ixoxa ngesimo sakho. Ngeke phela ngeze ngidalule izimfihlo zakho la. Uyayizwa leyo nto? yes. Mangihamba futhi ngahamba ngize ngithi mangibuka endaweni. Ngiyangithanda ukusebenzisa igama lesigodi ngoba endaweni la nikuyona ningabantu nina bekwabantu abebesiza abantu. Ningabantu nina bekwabantu bebeyizithenjwa zendawo. Ningabantu nina bekwathi mahambe kunaleli gama engibalekele ukulikhuluma ekuthiwa unomndawo ephakathi. Uyangizwa ngithini? Oh, ngiyakuzwa. Size sihambe size siyokhuluma ngesimo sikamoya nokulalela isimo sikamoya kubantu bese kuvuka isimo ezizingqinamba ezihambe ziyokudla wena qobo lwakho ngisho nasemzimbeni. Yazi mangilalela kwamalunga omzimba akho mfowethu. Kodwa futhi ake ngisithulele kodwa ngiyacabanga ukuthi usungizwele. Noma ngizwile kodwa ushaya uhafu bafowabo awuhambi kahle. Qhubeka. Khona ngizokhuluma yazi. Angithi nje siyadlala umahlolelana. Angithi nje usho wena ukuthi anginankinga mina ngiyiqalile lento. Ayizeke nami ngakimi manje. Noma ingabe uyiqalile kodwa awuyiqedanga. Ngicabanga ukuthi ngoba ujaha ucupha ubusoke. Yeah. Manje uma ucupha ubusoka khona le gama othuthu uma ufika kulona ubone ukuthi leli alicupheki kumele ngilikhiphe njengoba ubusuyalidomba. Imbaba. Sho njalo ngesiZulu. Imbaba. Ubusuyalidomba ushiya kanjalo. Manje iyona lento enza ukuthi kungacaci kahle kumina. Ngiyakuzwa mina. Hayi, kodwa-ke ngoba-ke sesiwususile umlilo, awubuye-ke nangakithi. Hayi, awukwazi ukubuya ungawuqedanga mfethu. Hayi, uyayibona, uyambona-ke umuntu gogo. Uyabona? Awukwazi ukubuya umlilo ungawuqedanga. Hayi, uqala ubasa ube mningi. Yini manje lento yo-win no lose? Yini iqonda ukuthini leyo nto manje? Sesiyaqudelana kanti thina siyazixoxela. Thina sikhansele ya. No, kude ebudala yakuzwa mfethu. Mina angihloli bafana. Angihloli noma ingabe ubona kanjalo. Khona lokho akhona lawo mandla wona. Kodwa manje ziningi izinto. Wemfethu. Akungakuphazamisi, sorry, ungixolele. Mina ngiyathanda ukuzixoxela mfethu. Ngiyazixoxela mina nanonomba. Vele izinto zami manje. Vele bese bengekho into etheni mina engikhulumayo. Into ebengisho iyodwa nje mina ukuthi ziningi izinto bafo kwelami side ziningi. Ngabe kuningi nje ngiyakubona nje kodwa manje ngesimo akwenzeki. Hayi, ngiyakuzwa-ke mkhulu ngoba mina yabona la ngifake umdlalo omuhle kabi siwubiza ngomahlolelana ngoba sikhathele abantu abayigilamkhuba.
abazodlala ngalo msebenzi kube ngathi imnandi lento. Ubani wathi kumnandi ukuhlusha abantu abadala? Hayi bafeyi, hayi akumnandi. Ubani wathi kumnandi ukuthi ulele bese kuthiwa vuka wena uya kanjani kanjani bese kuthiwa kade sikulindile uthi uhleli asithi unentombi ke noma unengoduso noma unonkosikazi uthi uhleli Bathi nomndeni uyayibona leyo nto hayi yona Ebe- ibuhlungu. Noma uthi uhleli nomuntu uvele ubone enye into nje. Hey, angithi uyayibona-ke leyo nto lokho-ke hey kuyenzeka-ke lokho. ubanje owathi kumnandi yabo yabona nje mfethu angeke ngize ngiye kude kakhulu nawe yeso angifuni ngibalekela ukukhuluma iy'ndaba zakho la kodwa-ke kodwa ngoba ngiyakubona ukuthi kunalento ekudlayo ngeke ngize ngikuyeke ngizokutshela uyeso ngiyeke ngoba iyakudla ngelinye ilanga mawuthola isikhathi ukuhamba ekhaya yeso kunento ewumbanga evela ngesimo salento yabona lento yomsamo mfowethu iyinkinga alright kakhulu. into yomsamo iyinkinga ngoba inokukhuluma phakathi inabantu abazitshela bahlakaniphile kunabanye kunabanye abenza izinto ngamabomu ngoba befisa ukumoshela abanye uyayizwa leyo nto mfethu Yeah. so ngelinye ilanga mawuthola ithuba isiZulu sithi okungabikwa kuyahlola right so nakhona futhi ngisayibeka ngesoka le ndaba ngoba ngifuna ukuthi indaba yakho ukube besizixoxela sodwa bengizoya khona bengizoya la ufuna siye khona kodwa ngeke ngize ngoba manje ngizothi siyaxoxa kanti nasi isitha sakho sizobuye sibuke ya rematch yethu kuthiwa win no lose so ngantshayela ayikho lento yambongo umbongo ayikho lento yakhe ngantshayela uhlulekile ukubona into zabhodla zamafa hayi uyayibona leyo nto so mina abantu mina ngiyabaprotecta mina mfowethu ngoba ngiyazazi lezi zintsha zinjani Uqalaza ngala nangala. Yebo mfowethu kunjalo nje kodwa-ke yabona mangizungeza manginuka ngihamba ngiza la esigodini kunombango wobunyanga okhona kunombango wokuthi wena ubona kangcono kunobani kanjani into ebhedayo into evele ingicasule-ke mina ukuthi abantu mabekwazi ukuthi babange ukuthi ubani obona ngaphezulu komunye okusho ukuthi imsamo yabo ingcolile ngoba emsamo akadingeki umuntu oletha ukukhuluma khona akadingeki umuntu onjani ozosiphazamisa ebuthongeni bethu bese ngigcine ngiba nemibuzo uyayibona leyo ndaba ngiyacabanga ukuthi ungizwile angifune emagama abantu angifune ezini zabantu sikhuluma ngesisoka nje qha hayi yebani lezi zinto zami ngilalele kahle bafundi ngiyakuzwa mfowethu ngiyakuzwa no hayi akunalutho-ke mfana kithi ake sibanike ithuba nami ngifuna ukudlala umahlolelane ngifuna abangihlolele ngagcina nini ukuhlolelwa bugugu na get up ish I'm busy doing something here bye yebo nkosi yami yebo nkosi ninjani Alright ngisho wena bro wami. Akusiza ukukhala mfana kithi ngezwa ngani Ya ngiyabona vele. Ukuthi hayi mina ngiseGauteng mfowethu mina ngiseLimpopo. Kuphi neLimpopo ePolokwane lapha e-X station. la eduze X station.
Hawu umpedi wena Yeah. ulayiduza awuyena uvenda. Ngithi uzothi lapha eThoyando. Hawu hey. Ilipopo Oh, phela ngiyayazi. umpedi vele. Wena wangikwishisha ndade wangikwishisha. Yeah, vele ngiyawuba bro wami. Skiphani mfana kithi. Hawu ngithi uzongihlolela hey bese ngijabula njani. Ngithi hoyi namhlanje kumnandi ke vandag. Yeah. Yeah. Hayi. Ke sathali bro waka vele kini. Okay. Ukospanning oyachayisa or uyatsena no? Oh, akuyashayisha. Okay. All right. Awu ngithi mina uzongena phela ungihlolele nje ungitshele nami indaba zami. Ngeke ngizwe indaba zami nami Jehova. Hey. Hayi mina bengocheka kuphela nje. Dad. Mina ngifuna ukuzwa indaba zami nami dad. Nami ngishaya ivosho, ngithi vosho. Ngithi awu good shot. Bake bangihlolela vandag. Wabona? Hey. But ke ngizakunceda bro waka cause ngiyakubona ukuthi kunalimathata ne. Alright. Hey, chelete iyavaya ko wena ne. But ke it's a normal four things ne. Chelete number 1 awuyiboni. Number 2 kuna thina ngesiZulu sithi ukuhanjelwa ingqondo ube ngathi I don't know how to put it kaSpedi ne. Thina ngesiZulu sithi ube ngathi uhanjelwa ingqondo where sometimes even to uhleli nabantu you are here but you are not here. Yabona? Kunale izinto na even koSpanning this thing happens to you ne. Sometimes people will look at you funny and babone ngathi kanti it's not that. Wabona? Kunesimo sezinto ezenzeka la kuwe Nkosi yami because there are certain traits, certain entities or certain certain spiritual figures that you see okhona ubulela libona and you'll get these things and when you want to talk and address izinto people look at you as if uphambene so is this guy right or into wahlanya or ikiphani yabona. Hey, one day when you get time, kunalima emalibeni mathuna. Konje bizwa ngane mathuna graveyard. One day, when you guys have time, go and check out, go and clean those graveyards. There are people that have been trying some very conniving things in those graveyards. Okay, when you get time, all right. Niwazi ukuzenza leyo nto. Athi ngibona isandla sakho. Athi ngibona isandla sakho Brian. Les. Dayirengi ikokai. Akuyona bro. Ribulele kayona o siyeke today. Awubulele. Wena umuntu you've got the unothando lo uyazi I wish that these women can hear you ngendlela ofisa ngayo ukuthi ube nonkosikazi uyafisa ukuthi ushade ufisa ukwenza ini ufisa ukuvula ikhaya wakhe ikhaya but you are always finding yourself in situations where awukhoni uku-expressa that thing, all right? Ungasishayi ke, it doesn't mean something is wrong with you. Let's just look at it in the positive light and say ukuthi it's akakabi isikhathi, not yet, all right? You are a loving person Prayaka, but unenhliziyo encane. NgesiZulu sithi unenhliziyo encane. Hey kaSpedi, I don't know how to explain it. Ushaya manje. I don't know how to say it, kaSpedi. Wabona. But yeah, wabona. So Brian, when you get time, I also see you are starting to become more spiritual. You are starting to understand yourself kancane. You want to start. Ngiyakubona uzama uphahla, uzama uthola amajazi, uzama I see you trying. It doesn't mean that you are wrong. Never ever allow anyone to say what you are trying is wrong or what you are feeling is wrong.
whatever oyenzayo Brayaka, if it feels right kuwe, do it, because there is a greater energy watching over you that can hear everything you are saying and doing. All right? Okay? And the biggest mistake we do is that we want to look at someone else and we want to be like someone else. You can never be someone else. You have your own role that you have to play in wako. All right? And your job is for you to understand ukuthi how far you go and what is meant for you and dating. All right? Go higher. I see a situation Yamama is very painful kuwe. But I won't talk about those types of things in a public platform. I will not talk about things like that in a public platform, because we must protect you and your well-being, because it's not always good people who's watching us. It's also conniving witches watching us, trying to see and trying to destroy impilo zabantu. All right? So I'll be very vague kwezinye izinto kanjalo. Okay? But I get you ke Brian. I hope ke nawe ke uzoba nosuku eligrandi ke bro waka. All right? Okay, yeah, bro, thank you, bro. Ada sharp mfethu. Etha. Sharp. Hola. Iban, I don't know how to talk to us bafethu. Hey ninjani fikiswe sikhona. Ninjani wema? Sidlala igame enhle kanjani namhlanje? Nangu ugugu yangibalekela lapha. Yangibalekela ugugu. Ithi ngikubheke. Ngifuna uku-invite wegugu. Ngiyakubheka. Oh, Jova. Yes, this is a serious thing here. By accepting you disconnect others, yes. Yeah, man. Ufuna umuntu ongenayo cansi uzodlala la. Sidlale mfethu. Impilo zabantu lezi. Sanibona njani? Makhulu. Jova. Ninjani wema? Ingane zabantu ekuseni kuvuka. Ogwethu manje ufaka mina la, mina ngizohleka. Kunjani? Ngiyafika. Mina ngizohleka la ngoba ngiyangayibona le ndaba a couple of days ago. How guys online bemihlolo baningi. Hayibo. No ngithukile, ngiyaxolisa shem, ngiyaxolisa but ngithukile. Okay, ngase ngiyahlala komunye ulive yabo. Nami ngifuna test into zami. Ngitest into zami nami. Ngahlala nami ku live. Ngibona ukuthi abanjani abantu abahlala ku live, because mina ngikwazi. Ngiyaxolisa ngikwazi ukuhlala ku live. Hayi ngathula ngalalela. Hayi ngathi hello. Hayi akangiziba kanje umuntu wakhona, wangiziba wangijombise komuntu ongakaze angibona. Hayibo ngahlala mhlawumbe u 30 minutes ngilindile ngithi nami ngeke ngizwe indaba zami ngoba ngathi lutho wangijomba umuntu yeza kazathi mina awu yini, is there something wrong ngami na? Angithi mina eyami game uyayizwa ukuthi ilula kanjani. Ngithi mina uzongihlolela easy game. Easy. Ngoba phela angithi sifuna uqeda amanga. Uyayibona leyo nto? Uyathayada. Ngoba phela if uthi angithi uyahlola, lungileke hlola bese nami ke ngiyangqo kulolu daba lakho. Sheshe ngikukhombisa ukuthi udaba lithini, ugwegwe kuphi okanye kuhamba kanjani. Phela angithi lento yemoya fanele ngabe kuyabanjiswana angithi. Manje wayi ke kuyinkinga. Njalo.
phela fana beke abanjiswane why kuyinkinga masi woza angithi phela mawungena esontweni mawungena ebandleni nanoma ubani uyakwazi ukudlula umoya athi yazi mangithi ngiyezwa kunje ke nje angithi why ke masi kanjena kuyiproblem ya ngibuka ilokhuza yakho la aduba aduthini aduthini lo mbuzo wakho. I have a question. Why spiritual kids simonelana? You know why? It's because yebo mntana ethonga ngiyambona umbuzo wami lo. Ingoba abanye abantu umuntu abuke ngale ebesafisa engathi ngabe naye kuyenzeka kuye. Kanti number 1 la iphutha silenzayo siphuma kuyigodi engafani. Siphuma kuyibonge engafani. Yabona? That's the first thing emele si understand. And ngoba siphuma kuyigodi nezibonge engafani kunemkhuba yemndeni engafani. Uyabona? Okusho ukuthi kulo mnombo wakho, ibloodline yakho kwabantu basekhaya kini. Yonke into wena onayo kukhona abantu abake baba nayo phambilini. Ingakho kuthiwa isiphiwo okanye uphiwe okanye wembethwe ngoba usuke ungamelwe imimoya yalabo bantu. Ingakho uhlala ungizwa mina uhlezi ungizwa ngithi mina ayikho into entsha. Ngeke ukuthi hayi sekufika umuntu omusha manje kimi ayikho lonto. Lo muntu ukwazi wena ungakazalwa. Inkinga uwena obungazi ukuthi uyena okanye ubungawazi ukuthi uyisimo esikanjani. Abantu abadala kumele kufike kwisigaba la bezazisa khona kuwena ngani yabo. Bezazisa ukuthi thina singobani. Thina sihamba kanje, thina uyosibiza kanje, lokhu asihambisani nakho. Lokhu sihambelana nakho. Uyabona? Ebese ke kufike kwisikhathi ke lana kube yibona futhi ke abazokutshela ukuthi kulungileke. Lokhu siyakuthanda thina siyakwenza sizokulekelela kuloko. Uyayibona leyo nto. Ebese kuyima sekwenzewa izinto. Hayi ngothi ngoba nakho wena ubuka lapha hayi umntu uhlola kamnandi umntu. Hey nami wathi ngihlole njengayo. Umhlola loyo. Uyabona? Oba sithanda ukufana. Yebo. Yebo. Uyazi ukuthi kunephutha elilodwa silenzayo. Uyabona angikwenzela umzekelo ozo understand wegogo. Angithi sasihlala emahlathini iqale egodini. Yini ehlala ehlathini? Izilwane ngithi. Akukhona izilwane. Uyazi ukuthi khona eminye imindeni eyadliwa izilwane. Ngikwenzele nje simple example. Lento yobukhosi ihamba nokuthi uhambe uyobulala ibhubesi ubuye nesikhumba sebhubesi angithi. Hayi inkosi ngempela ke le. Abanye laba badliwa ilezo izilwane ebese wena uthatha lawo mathamba lezo izilwane uzofaka la emsamo wakho. Awuvusi le moya emiba uyingenise ekhaya. Yo. Full stop. Sime lapho. Siqhubeke siyibuke ngenye indlela futhi. Kunabanye futhi abanemndeni abantu abamuke namanzi. Abantu uthola ukuthi ade beyimawele okanye ade ngibengawona amawele. Ingane yahamba bengcwelele bahamba yamuka namanzi. Akukaze kwenziwe usiko lokuthi leyo ngane ilungiselwe kanjani kwashe kwacima. Angobani abazi mhlambe noma abazi bakwenze futhi ebese ke nina niyahamba niyofaka izingane zeni emanzini. Nithi kwenzakaleni? Uyayibona ke lona? Hayi angikiyeke. Ake ngikiyeke ngoba ngizosuke ngiyenze. Wemkhulu ungixolele bani. Yeah. Hayi anginankinga mina nokuya kude. Kodwa la ngikhona ngithe noma ngilalela angihloli kanjani. Ngithe nje noma ngilalele kodwa isikhalazo sami sisodwa guys sinomona. Yebo. Sinomona ongemuhle. Mkhulu lo mona wethu angazi ngizobeka kanjani kodwa nje mkhulu lo mona wethu usenza manje size sikhuthalele nezinto ezingasili. Kunabantu abavuka bayogeza emageyithini asemakhaya kithi silele. Izinto ezingasile at the end of the day umuntu angeke aze asithathe isiphiwo sakho siphiwe abantu bakini. Kunjalo. Lele kunento mina engihlale ngisho. Ngisi mina ake sicabange lento yabo ngoba mina nawe siyaphila enyameni angithi. Alright. Ebese
mina asithi mina iy'ngane zami noma iy'ngane zami mfowethu noma ezadadewethu awuzazi vele zisuke zize zizohlala nawe lapha zizongena endlini yakho zizodla nani uzokuvumela lokho ngeke ukuvumele ngobani awubazi labantu bawubani lento ifana nawe ungena ingane ongayazi uqala uyibekela phansi phambi ukuthi wo ima wengane ubani wena uphumaphi bapha abazali bakho Yeah. kanjani okusho ukuthi into eyangaphandle ayamukelekile ekhaya ingahlolwanga kanti yini ukuhlola ngoba kumele ihlolwe lento siyibuke ifana nengane futhi yala ekhaya ke ezohamba ibuye nento esingayazi ubuya kanjani ney'ngubo esingazi sikuthengele zona ima wena hlala la ubani yini le eyabani lento manje what makes us think ukuthi kuyashintsha kwelamathonga ngoba bayakwazi ukuthi yini abakunike yona wena usufika nezinye izinto abangazazi okusho ukuthi bona basuke-ke kuwena bakuyeke ngoba usuyazenzela angithi Yeah. Ubona wena sekuwena owazi kakhulu. yebo ngiyacabanga ukuthi ngikuphendulile Hayi impela mkhulu ngiphendukile ngoba to be honest guys mina one of my biggest challenges engiyibukayo esibhekene nayo guys umona simonazelana sodwa and we are doing things to each other unnecessarily okay khona enye into engifuna unnecessarily ubone khona enye nje into impela ukuthi engifuna ngizothi nje siyikhulume ngamabomu. ubhodloza ngeke ngize ngiminake ngoba ubhodloza uzibone ngcono kwasha kwacima kwavutha amalanga yabo nje mina ngizokuhlambulula mfethu yabona i-challenge oyifakile manje kuseni ayihlalanga kahle kwabanye abantu abaningi if you noticed a lot of people came on the live and a lot of people left immediately because akuhlalanga kahle indlela oboyisho ngayo ngisale kanjani ngoba anginathi akhola kuthunukala khona uthunukwa yini umunye umuntu mayizothi ngoba ngoba angithi manje sebeyenza i-dick measuring contest why ke manje ke mase sithi as contest and then it becomes an issue why It's because no ayikabi uOlen angiyona ingqothovu and angisho ukuthi amandla kaSimanimani namandla kaSimanimani kanjani but ngihlalile simply because ngi-understandile mina le challenge ukuthi hayi ngoba uthi ufuna ukubona amandla kabani ukuthi abanibani anjani no lana ubutest unembeza ubukhuluma nomuntu wangempela ngaphakathi ngoba ongenayo umuntu wangempela ngaphakathi izile lento wasuka wabaleka injalo nje uyayizwa wabaleka nje ngoba mangingambuza manje ukuthi ubalekiswe yini hayi bekuthiwa hayi asihlolelane why abakasi challenger ukuthi simhlolele wara no and ngizobatshela awufunanga awudinge kuhlolelwa wena uyayazi inkinga yakho walabantu abane problem yokuthi awuncengi abanale problem yokuthi awuthobi ngoba bafuna ubathobele bona ngoba baba badala ngokwelapha kunawe ngiyayazi leyo umkhulu ishow sangena ukuthi lo mntwana uhlusha ukuthi nje bathi arrogant but akekho arrogant ukuthi uyayithemba lento uNkulunkulu amphe yona and uyayazi into ayikhulumayo nansi into efika isilimazi ukuthi once ngalethemba ikhehla lami noma umoya okhuluma kimi sekuthiwa ngiyaziveza ngifuna ukuzenza number 1 ngiyazigqatha no uziqhenya ngesibani owasinikwa abantu bakini wenza lento abathi yenze wathi mabethi nasi sibani sibamba basho ukuthi sifake ngaphansi kamata yebo bathi thatha lesi sibani ukhanyise nabanye abazodinga ukukhanya and awuphoqi umuntu ofuna ukukulandela uzokulandela ongafuni akadlule wazi washaya umuntu guys asilungiseni la mntana kithi wena iyodwa into ozondelwa yona yileyo ukuthi lesi sibani sakini awusifakile ngaphansi ka-carpet and awuzinyesi ngaso ukhululekile nje kamnandi uthi abahambayo sala sincane yebo awu wathi angishaya ivosho awusukanile uyabona Phola nje uyikhululekile
Kuleka. Yazi ngikulekelele ngelinye ilanga mawuthola isikhathi uyasho. Mawuthola isikhathi ukuthinta udaba lakho kunento ehamba emva kwakho eyisima esihamba nomuntu owugogo omdala okwembethe ofuna ukuthi agcine kufundisa isimo seyimfihlo zobungoma. Yazi kunemfihlo yasemanzini osazohamba hamba uyazi wena ehambelana nesimo sobungoma iziyohamba yokungenisa ekujuleni kwamanzi nawe samsalufu usazokuhamba ngelinye ilanga awuthi ngithule ngoba usuyibonile futhi lento. usazohamba uzibona usendaweni yazi kunomiyeko ungiyeke ngale miyeko le ekhandwayo le manje kuthi amaje kunomiyeko wabalosi original ozohamba uyolanda ozothi awuthi ngithule futhi hayi asazi lutho thina wegogo yaso yeah. Azazi lutho thina wegogo ngihleke ngiyihlekela nje kuphela. Hey angithi mina mntana Thongo mina I always have this belief ukuthi lithi idlozi hlika thoba ithini sizokuphakamisa ithini sizokubeka kule ndawo ekufanele. Mina mkhulu angikuvezi ukuthi ngumntana weThongo at any given platform at any given time angikuvezi by all means angizinyezi ngako but angikuvezi ngoba oneso lokubona uyena onenhlanhla. Yebo kunjalo nje hawu kunjalo so hayi mina guys ngeke ngibone ngishayule uhumbleness wami ngamabomu ngoba mase kufika isikhathi sokuthi bathi gibelana bona bazongibeza. Enjalo nje nanokuthi ke ngihlale ngifundisa mina ukuthi into yakini kumele uyithembe. Yabona uma ungayithembi wena nabantu bakini okusho ukuthi uyabanyeza okusho ukuthi uyabadelela kwayiwena. Uyayibona ke leyo kunjalo ya ingakho ngisho hayi mina nje anginandaba mina into ngiqonda ngqo manje ngicela ukuhlokoloza. Yebo sengiyakuhlokoloza ke manje sengiyakuhlokoloza qhubeka. Alright ngikulalela. Qhubeka hayi ngizokuhlambulula mkhulu ngizophefumula nje ukukhulula umoya yene impela kunjalo njengoba ubeka nje impela ukuthi kunjalo kunasiso kunayo impela ugogo ongiphile kahlahle angazi noma ngithi ukhokholozi akuyena ugogo wami direct ugogo woma ungazi uchaze bahlale belalele lapha kodwa nje njengoba umkhulu hayi njengoba kunjalo mkhulu njengoba nje la uthi into ekhona ushaya ngeceleni mina ngizophefumulela umoya ngoba angizinyezi anginankinga naloko okushoyo futhi ngiyakufakazela ukuze nangelinye ilanga ozothi ubhodloza amafu vele phela uhlezi ezikhukhumeza mhlambe babe yipracticeile lento noKhesa cha angimazi ukukhululeka angimazi mhlambe ngithatha umbone ngoba phela bakhona abantu aba-rehearse content la serious khona abantu aba-rehearse content lana bra yazi mina i-challenge engeke ngiyifake yazi i-challenge engiyenza ngike ngifundise ngento bese ngivula ulayini ngithi mina mangikhuluma manga vufona manje ungiphikise or ini ngithi mina mangikhuluma manga nginama videos a-1000 stitch 1 khona ngizokuphendula mangikhuluma manga uyayizwa ukuthi straight kanjani lento engiyishoyo ngoba ngisuke ngikhombisa ukuthi lento engiyikhulumayo abantu badlula kuyona ngikhuluma into engayazi. Uyayibona ke lona suke senza ngamabomu ngoba siyalazi udaba siyayazi into ezenziwayo siyayazi lemgila lezigila mkhuba zimi kanjani hayi ngoba singazi sazi zonke sazi ngisho nezinto abayifakayo kulezi zinto zabo abayicabanga ngaso ukuthi bayithathaphi izikhandwa kanjani sazi nanokuthi kufaka zize zibe ya bafethu uyayibona so into enjani mina ukuthi ave ibuhlungu lengulo ave ibuhlungu lengulo and akumnandi guys ukugulisa yidlozi abantu angazi noma sekubonakala ngathi kuyisifini
guys kubuhlungu mina ngikhulumele lami iside ngeke guys kubuhlungu ukugculiswa awutshele mina understand ukuthi awutshele mina laba bantu abadala angaziphatha ngale ndlela. abantu abadala ngoba phela lento iyafana nala emhlabeni uma ingane ingalaleli bayayishaya ingane yini ezoshintsha masibe ngale ngoba phela lento isekutheni ngendlela ebuhlungu ngayo ngoba mawungenzi ibona bazowenza bona and masebenza ngeke kusaba mnandi ngeke kusancengwa ingakho ezinye izingane egcine sekuthiwa ungabusadla lokhu ungabusaphuza lokhu ungabusaya lapha uyayazi ipain yokukhishwa udingiswe kini udingiswa abantu abasekhaya kini wena ungenzanga lutho ngoba nakubebona ukuthi wena unani uyayibona lona ebese uthola ukuthi umfowenu kanye udadewenu agcine sekumonazela ngoba sebona ukuthi wena uyithathe serious lento yakho and siyakuphilela ngoba wazi ukuzithoba wazehlisa waphuma emhlabeni wenza izinto zikamoya walandelela into zasekhaya kini ebese laba abantu basekhaya kini bekwembetheke manje sekumele bakubulale bezama ukubulala ngihlale ngiyichaza ngendlela elula lento ngithi mina wena umzali umzali ubona ezinye izingane zibhulisha enye ingane nawe uyaziphakela zonke eplatini elilodwa izingane bese le yodwa ingane abayiphi ukudla wena njengomzali kumele wenze njani okusho ukuthi kumele uyiphakele kwelinye iplate lengane yayizwa ke leyo nto ngiyacabanga ukuthi ngiyibeke ya easy ngendlela esimple lento awu nkosi yami hlushwa inetwork usangizwa nje kodwa ukhuluma into ekhona mkhulu hey ngiyakuzwa mntana ethongo inetwork ayinomona le network inomona sebevukile abangani bami abangene la ngibalini alright dadela phela kulungile nkosi yami niphile njalo niyezwa angisakhumbuli yabona lolo ilo nothi laugh yakho lexabanisa nabantu hayi ngiyakuzwa gogo niphile niyezwa yo nkosi yami makhosi alright yo Jova anibhedi nina yebo sanibona mina ekhaya ninjani Nkosi yo ngabhatara 200 la kuze kube manje akaze bahlole khona okwakuthiwa awubhedi wena Mina mkhulu ngicela ukubuza ngasese uhlola kamalini online. What I do is angithi ngilapha ku YouTube ne. So YouTube gave me an option. Yeah. Yes. So yebo Nkosi usanibona nini? Yebo Nkosi usanibona. Sabona. Yebo. Yebo. Njani? Hawu sikhona Nkosi yami njani? Yeah. Yaphileka na ukuthi uvuke kahle kuwe? Yebo Nkosi. Hawu akusiza ukukhala wahlula imbuzi mfowethu. Okay. Kusizokhala manje. Ngicela ukuvuka sibulele ukuvuka baba. Yakho mfowethu iyakuhlupha mfana kithi. Lo mfowethu
Mhlupha Shem. All right, it's fine. Ngisahamba ngizophinde ngibuye. Ngisahamba nje ngiyophinde ngibuye. Bengithini konje sengikhohliwe. Oh, bengithi so I usually do it 500 rand, ne? But for my members on YouTube, imalini konje members 350 angithi. Yeah. So those people that have membership on YouTube ngenza 350. I even give them discounts on izinto zethu. Yabo nje manje ngibhizi ngenza ini. Yabona lokho. Imbhemiso le. Ngenza imbhemiso yabantu. Yeah, we're going to give them 10 rand. It's fine. $10. Nani. Sazowenza nini nembiza 10 rand. For those, obviously, if you're a member, I mean, I think it's 5 rand to join. YouTube gave me that option because I did too many videos. So they were like, you know what? Baboni opportunity. So they gave me that option. So I was like, okay, sharp. But I dropped the price. They were saying I'm again to dating at me, no, give it 5 rand. Leave it at 5 rand. I know why I was doing that. Ne? So that is the reason why. So what I do, I do my live shows, ne? Mina ngiyangithanda ukufundisa ngento manje. Mangifundisa ngayo bese ngivula live. Same show. After 20 minutes ngixoxa ngento bese ngivula live ngithi ke mawuphikisa phone, uthi ayivumelana phone, unenkinga yayo siyilaphe manje. That's the whole point. Kanti yini ukulapha? Because ukupholisa. So let's deal with it now. Singalokho sigwegwisa sikhuluma into engekho. No. Yeah, so I do, and I used to leave it there so people can come back and watch. And then I started realizing ukuthi abangani bami nabo bayabuya bese bazozama ukuzowenza ini. So to curb that, then YouTube gave me that option, membership. So it is what it is. It's only available to those people that really need the help. They can go and see and reference and question and ask and what. We opened that up. I'm going to start doing my live chat with the people that are members. We're going to sit down and talk. That's the whole point. Danko. Sonibona ekuseni ukhula impilo yami lo ichazayo. Osazana. Ninjani wena? Ngiyakuzwa gogo yeso. Sikhona. Fikiswa. Yebo. Ngiyafisa mkhulu ngoba usizo ngiyalidinga. Hayi, ngelinye ilanga. No problem. Enkulu muthola ichance ngicela sike sixoxe ngabalozi because there are a lot of fake balozis out there. All right. Ake ngithule. Kodwa ngizothi mina ngeke uthi nomlozi ungakwazi usahlula ukuchaza umkhwebelezane. Ngeke umthetho nomlozi kodwa ukwazi ukuchaza umkhwebelezane unamanga. Hayi, niphile njalo niyaso. Oh, ngingaphumi. Oh, Job. Abahambayo sosela sinye. Shasha. Yes. Ake ngiphinde ngisho lento. Ngeke ungitshele ngomlozi usahlula umkhwebelezane. Ngeke ungitshele ngomlozi usahlulwa ukuchaza umoya okhuluma emazulwini okubiza ngamagama athizeni aphuma ekhaya kini. Ngeke ungitshele ngomlozi usahlulwa ukuchaza izwi eliphuma emanzini othi mawufika emanzini uzwe izwi likhuluma lithi 1 2 3 4. Ngeke futhi ungitshele ngomlozi usahlulwa ukuthi masihleli nawe ebese kufika bona abakithi okanye abakalo muntu lo ofikayo ebese bayazazisa hayi kuwe kuyona ingane yabo. Hawu kahleni bo. Yo,
hayi Jova ngeke futhi ungitshele mina ngomlozi kodwa sisihleli nawe uyahluleka ukukhuluma hayi awuthi ngithule ngizithulele sobuye sixoxe ngiyabuya danko ngisazophinda ngiyenze le challenge ngeke ngize ngiyeke ngilokho ngihamba ngayo ke manje danko